Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Ukhozi FM selishayelwe ihlombe einkundleni zokuxhumana lapha nabafowethu ngokuphakamisa indima yamahlaya ke lapha nawe ingane zakwethu. Emva kokuthi iqephu eziningi eshayelwa lapha nomroza nosgqemeze ohleleni ivuka breakfast show Solijwayele ukudlala ngo6 to 9, solijwayele ukufaka osomahlaya ababili ke laphana gephu nomasaladi ke laphana wengane zakwethu. Abashaya amahlaya laphana kusha amabhodwe kube nje yawengane zakwethu. Okuthi indima yamahlaya ke wengane zakwethu sinayo inqubekela phambili njengoba lolu hlelo zinyuka nezibalo zabantu abalalelayo. Mina ngiyafisa ke ukwazi uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela subscribe cinza nebell ukuze uzothola njalo ama notification ma posta ivideo entsha.